Bazalwane bami abathandekayo nabalangazelelwayo, ntokozo yami nomqhele wami, yimani niqinile kanjalo eNkosini, bathandwa. Ngiyamyala uEvodiya, ngiyamyala noSintike, ukuba babe nokuqonda kunye eNkosini. Yebo, ngiyanxusa, ngiyakunxusa nawe mana wami oqotho. Yelekelela labo besifazane, lokhu babambisana nami evangelini. Okay. Verse 10. Verse 10. Kepha ke ngathokoza kakhulu eNkosini, ngokuba manje senize navuselela ukunginakekela kwenu. Beninginakekela kambe, kepha anibanga nathuba. Akusikho ukuthi ngisho maqondana nokuswela, ngokuba mina ngifundile ukuba nganeliswe noma ngihlezi kanjani. Ngiyakwazi ukuba phansi, ngiyakwazi nokubusa. Kukho konke nasezintweni zonke ngifundisiwe, ukusutha nokulamba, nokubusa nokuswela. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nokho nenze kahle ngokuhlanganyela nami ekuhluphekeni kwami. Niyazi nani nina baseFilipi ukuthi ekuqaleni kwevangeli, ekuphumeni kwami eMakedoniya, kwakungekho bandla. Okay. Awukhipheke ke abaseFilipi uthi nina basezakheni ekuphumeni kwami oLundi. Ngabe kusaba noMakedoniya yakhe. Ube specific la and relevant. Niyazi nani nina basezakheni ukuthi ekuqaleni kwevangeli, ekuphumeni kwami oLundi, kwakungekho bandla nelilodwa elahlanganyela nami endabeni yokupha nokwamukela, kuphela nina nodwa. Ngokuba naseThesalonika nathumela kanye nakabili ngokuswela kwami. Akusikho ukuthi ngifuna isipho. Cela nibambisiseke bazalwane. Cela nibambisiseke bazalwane. Cela nibambisiseke. Funda ke leli verse, shona ezansi. Akusikho ukuthi ngifuna isipho, kodwa ngifuna isithelo esiyakwandisa okubalelwa nina. Awuphinde. Akusikho ukuthi ngifuna isipho, kodwa ngifuna isithelo esiyakwandisa okubalelwa nina. Kepha nginakho konke ngokweqileyo, nganelisiwe, sengamukelisiwe kuEpafrodithu okuvela kinina, iphunga elimnandi, umhlatshelo omuhle nothokozisayo kuNkulunkulu. uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukweswela konke kwenu njengokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu Jesu. Amen. Amen.